uzubanami uzafika usulokugcina uzubanami hawu ngifuna ucathulo zami mfana yazo nifana nginyanyisa ngalabo hare bakho manje Angicela ungishayelane. nginyanyisa labo hare Ngishayelane. ngifuna ucathulo zami manje ngifuna ucathulo zami yes ukunginyanyisa uhlupheleli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba uyakuphela wasusizilwa ngisuka phi ngiyaphi wathatha inhliziyo eyike Le party yakho baya. Hayi bafuna bathi ungishayelane manje. abahlenti ngafisa Enye into la isonto ngiyavanga ngakwelinye isonto kufesi ngisinayi kanje sijantanga siyesontweni mangifika la ngiyangena kuthiwa sikhumula ibhathu la mangithi yaphuma ibhathu yami ayikho ngakukhona amasiko Hayi bo nje kanjalo ibhathi nisinayo wena. sinawo lebandla Mayini ungishayelane. ngase sinayo nasana khuza wena ngabothi ngisinayo Ungishaya kwisuma. ngeke ungathi ngisinayo ufika ngihleka la Hayi naye owenze lapho uqedela ungishaya fast khona so. yena ibolelo linjani ngiyasicova amajini Ekujubile madoda yakithi ekudabuka imabhuluku ifikile imintana kadudu Sure manje uba manje le Hayi umjitha yini. ayiphuma vami. Angithobi nje. Kale yakutshela lokuthi nesitayidini befika abantu bazosihlasela yabaleka le ngapha. Bayabaleka mina kuyedileka. Obaleke ayikodwa ngikuthini ngeke type yokubaleka wena. Ngasibona khona singathi sishayile. Mina ngiyethintshisa wena. madoda yakithi yolu asiphutulule imangoma emahamba mntwana Yini baba? ngakuthiwa ngalo maphacamba yena wena La kushayela wona. yiwo baba nami nguthiwa noma khangisinise maphacamba wena sani baba ibhathi yami le wena sani ngotshontsha kahle kahle wena Hayi ngiwathengile. wathenga kubani wena sani amaphaka Hayi ngeke ngikwazi ukutshela lo muntu loyo uyongishaya. hawu usana Yes. Umthetho ushaya ukudlula lo ya. hayi wena sathi ngizokubuza ukugcina ke noyazi wathenga evala amaphaka Hayi asambeni ngikhombisa. Naba lapha yakho singathi. amaphaka ezinkulu zakhona ubaleki wena kusho ukuthi nguwe vele ngotshontsha amaphacethi ka Mina majinsi angisimpatha. Ngisam nobabili namanje singayithatha siyifake stage. Asithathe lento sibeke nestage. Hayi wena usashaya mana nca. Wozala. Wozala. Hey. ya lo jandini Antoni ufuna skece lapha yona. Hayi ngamanye mayifika yizo sithula. Uskece obvious. Mina nginankinga ngicwani. Speed. Sure, mesa. Mayizolo majensi nabaleka vele nangishiya ngedwa impini. Benenza njani? Bele senzeni nami ngibona usiphaka baleka nami ngabaleka.
liwa babakubaleki empini futhi impilo uyayihlalela abakuyilimi kanti njani Ngizile kusiphamba babaceda ukukushaya nayo mshaya. ngivela ucabangane singaphindi Fakile lesicimbi. Vele ngitana le yakutholile ngesicimbi. Vele bawungithole ngishiyeni wami. Haplafu ngishayile lo ayitholile. Wena sanizokubamba. Yeah, sure. Yeah, ngwadlana. Yazi machance bangitshela icathulo ngesandeni esontweni. Actually bavuncela icathulo esontweni. Yeah. Manje uthi thina senzeni? Ufuna ukuthi isambe soyivela. Nini? Sambeni. Boy, amakuthiwa lentwana ngeboleya ilele ngathi sishale yasinayo Cabanga ukuthi marinate yona. marinate yani. Wena sasa. Nazo manje. Ayikhala singene khona la speaking much. Vele mina ngicela. Ithi ngicala. Lentwana masiqala. Vele ngifuna wena ukuqala ngoba Afike boss. amachita lawo. Ngiyadala ngislimo. Yabona ukuthi uyangishaya. Islimo wena sana. Islimo. Ya dealer na. Shit. Angitholile lena. Ngihlala ubamba vele awuthi mina.